Ezihamba phambili indaba namuhla UZIKALALA uthi bazophenya ngababulewe eThekwini abe-ANC bathi IZIBHELU ZADALWA UKUVALWA KWAMASONTO kanti abasehading bakhulekele isimo sezwe. Lezi izindaba zo-1KZNTV fundelwa samukeliso kanqulunga ekubingelele mbukeli. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSihle UZIKALALA uthi bazoqinisekisa ukuthi bayolandela uphenyo lwamaphoyisa oluphenya mayelana nezigameko zokubulawa kwabantu ngehluku endaweni yasePhoenix. UZIKALALA usho kanje kade ke ehambele imindeni eshonelwe waphinde ke wahlangana nabaphathi besiteshi samaphoyisa asePhoenix ukuyothola ke imbiko ngosekwenzekile ilesi siteshi ukubopha ke abenzi bokubi. Amaphoyisa asePhoenix aphenya amacala okubulala angama-32 emva kokutholakala kwezidumbu zabantu zibulewe ngesihluku emgwaqeni eyahlukene kule ndawo kanjalo naseVerelem. Ngesonto ledlule kuvele izigameko ezinkundleni zokuxhumana abomdabu baseNdiya abahlala kule ndawo beshaya badubule baphinde bashise abantu ngoba bethi bayazivikela ekutheni kushiswe izitolo zabo. Ekhuluma kade hambele estation samaphoyisa ePhoenix undunankulu wesifundazwe uSihle UZIKALALA uthi amaphoyisa aqinisekisile ukuthi aseliqalile uphenyo ngokubulawa kwabantu. Njengoba silana sizoxoxisana emveni kokuxoxisana nomphakathi kulama ward esengiwabalile sixoxisana nabangapha ke ePhoenix kodwa futhi namaphoyisa ekutheni asibe nohlelo lokudila nalesi simo sisonke. Amaphoyisa ke through i-team le appointwe uMinister asiqinisekisile ukuthi asewuqalile umsebenzi wokuphenya azolandelela azafinyelele emsukeni weludaba nokuthi abantu ababulele baboshwe. Omunye wabahlali baseNanda eduze nasePhoenix naye abathintekile ngokubulawela ilungu lomndeni wabo uNtomgayise Dlamini uchaza kabanzi ngokwenzeka ngelanga lesigameko. Ngabathuma babe bathathu ngathi mabaphuthume ePhoenix bayothenga amapampers nobisi lengane ngoba izitolo ngaphakathi sasezimoshakele bangasabuya ke laba babili bakwazile ukubaleka bagijima imoto yamandiya yangabatholi yamthola ke lona yamshayisa ke bebukele nabo baphinde yamphindelela waze washona. UZIKALALA uthoka ubuhlungu abantu abaningi babulawele emgwaqeni kahulumeni wathi bazolandela uphenyo kuze kuba kuboshwa bonke abathintekayo. Sizofaka umfutho ofanayo ekuinvestigateni silande impahla nasekutheni investigate sibophe ababulali because akekho umuntu okudinga abulawe esizweni. Sizoqinisekisa ke ukuthi sihamba step by step akukho okusalayo kulolu daba. UZIKALALA kanye nongqongqoshe wezokuthutha nokuphepha komphakathi kulesi sifundazwe uPhegi Nkonyeni baqale bahambela imindeni ethintekile base baba nomkhuleko wokukhulekela zonke izigameke ezenzakalile kanye nemindeni ekhona kule ndawo okuyiyona elahlekelwa amalungu awo. Kanti kumanje usayedwa umsola osaboshiwe kulokhu kubulawa kwabantu. Ngodebokho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ePhoenix. Umfundisi webandla i-ETHEKWINI Community Church uVusDube uthi ke bengabefundisi bamahlelo ahlukahlukene abangamalungu eqembu le-ANC esifundazweni bakholelwa ukuthi ke enye izimbangela zezidubedube ezibonakale kulesi sifundazwe naseGauteng ngeledlule ukuncishwa kwabantu ithuba lokuya emasontweni nokubezobasiza ke ukubhekana nesimo izwe lakuleli elibhekene naso. uDube ke usho kanje ngesikhathi labefundisi behlangene City Hall ngenhloso yokushicilela uhlu lwezikhalo zabo abazosibhekisa ke kuleli qembu. Abefundisi bamahlelo ehlukahlukene esifundazweni iKwaZulu-Natal abangamalungu eqembu likaKhongolose sebebhalele leli qembu uhlu lwezikhalazo zabo njengoba bethi kuningi abanganeme ngakho kuleli qembu. Ekhuluma nethimba leindaba umfundisi webandla i-ETHEKWINI Community Church uVusDube uthi phakathi kokunye abanganeme ngakho ukungavunyelwa ukuqhuba umsebenzi wabo ngalesi sikhathi sikathaqa njengoba bungekho ubufakazi obucacisa ngokusobala ukuthi igciwane lecorona lisabalala kakhulu emabandleni. Lesi simo esikusona njengamanje singeke kubalekele ukuthi sifike kuso ngenxa yokuthi owayengumongameli walelizwe ubaba uJacob Zuma uboshiwe. So ke ukuxoxisana kwethu ukuthi uhulumeni wethu neANC abenze yonke into abangayenza ukuthi kubuyele ukuthula ezweni lethu ngokuthi ubaba uJacob Zuma njengo former president wethu angagcinwa ejele. Umsindo omunye wabefundisa ukuthi iziphi ezikhona njengamanje zingaba azikho zingenele kulona ukuba
abantu bavunyelwe ukuya emasontweni noma emabandleni. So isikhalo sethu sesibili ukuthi cha siyacela ukuthi awavulwe amabandla ngoba ekuhlanganeni kwethu su50 noma su100 asikakatholi isiqiniseko esithi sama super spreaders esiscientific. Lomhlangano wabefundisi uza ngemuva kokuba behlangene noGwede Mantashe oyilungu lesigungu esiphezulu sikaKhongolose kuzwelonke ngenhloso yokuzwa uvo kanye namaqhinga abaholi bezenkolo ngedubedube ezibonakele kulesi sifundazwe. Babe sebethola ithuba lokuzwakalisa ilaka labo. We are treated like criminals. They are people from the members of the community of other races that now have taken upon themselves to block entrances in our communities. We can't drive in and out. In our constitution, there's what is called freedom of movement. This is not a racial vigilante. Yes. It is not a racial. We must come to this point where it is not racial. Yes. Whoever has been attacked and whatever has happened in this course of this unrest there, we as religious leaders must be on our track. What is our duty as religious leaders? We must not take the law into our own hands. We as religious leaders, we need to go out into the community and bring about peace. Indawo yasePhoenix nezinye ezihlala bomdabu waseNdiya zibe sematheni njengoba kuvele indaba zokucwasa ngokwebala njengoba bebalelwe 200 abantu abampisho labalahlekelwe impilo zabo ngeledlule njengoba abantu bebeyitapela izitolo ezahlukahlukene kulesi sifundazwe. uDube unxusa befundisi ukuba baphume ngobuningi babo ukuyokhuza lesi sihlava. Abefundisi benkolo zonke nawo amandiya nababelungu ake sibonakale sindawonye sikhuza lomkhuba owenziwa abantu bakubo. Angabe ngathi abantu abamnyama kuphela abasenkingeni. Angabe ibona kuphela ababulewe. Akubonakala ukuthi nabo bayazwelana nathi. Ingakho sithengo lesithathu asihlangane lapha ngakuDubs Road ngo8 ekseni sifake ingubo zethu zezenkolo siye police station siyothe emaphoyiseni bophana abantu ababulale abantu bakithi ukuze lempi iphele. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubungisethekwini. Amabandla sehadinga ngaphansi kumasipala umuzi wabantu ahlangene ngazi linye athi-ke iAfrika mayibuyele kumdali. Lokhu kuvezwe ngohlalo amabandla umfundisi Sigcino kwakhe Nzama ngenkathi-ke benxusa umdali ukuba-ke azwe imithandazo yamakholwa njengoba kushiswe-ke yonke impahla kwashiswa ngisho nedolobha laseHarding ngenkathi-ke kuqhubeka lo mbhikisho oholele ekutheni-ke umphakathi ungabi nakudla kanye nendawo yokuthenga ukuya ngasethunjini. Amabandla abambisene nomkhandlu umuzi wabantu ukukhulekela indawo yaseHarding muva kokuba kuqubuke umbhikisho oshiye le ndawo ingenalo idolobha nendawo umphakathi lana ozosizakala khona. Sithi nje Africa back to God. Abantu ake babuyele kuNkulunkulu. Abantu ake babuyele konembeza babo. Abantu ake baqonde babuyelwe ubuntu ukuze bakwazi ukuthi noma iziphi inquma abazenzayo umuntu aqala acabanga ukuthi lento uma ngase kuthiwa yenzeka kimi kungaba kanjani. iBhayibheli lisifundisa ukuthi konke nokungakanani enifisa ukuba abantu bakwenzekini kwenzeni nani kanjalo kubo. Ngamanye amazwi umyalezo esudlulisayo sizothi nyabantu bonke emhlabeni indaba yenze ebantwini ake baqale bayicabanga ukuthi uma ingenzeka kubona ingaba yikho yini. Imeya yomkhandlu umuzi wabantu isigxeke kakhulu lesenzo sobudlapha nasichaze njengesenzo sobugebengu ebesenziwa umphakathi nabantu. Abantu baseHarding ngikhuluma nje balambile akukho ukudla kodwa ayikho nendlela yokukuletha. So kulabo ke abathathile lana ngizwile abazalwane besho bethi bring back what you have looted. Konke okuntshontshile siyacela ukuthi ukubuyise ngoba unembeza wakho uzohlala njalo ungaphephile ngenxa yokuthi wena uthathe into engeyona. Kodwa ke kuyofuneka ukuthi nangelinye ilanga sizifundise ukuthi asiqale sibuze ukuthi yini le eyenzekayo. Ngoba kukhona abantu manje esibathola ukuthi batholakale sebela nabo bezibona sebela bezotapa bengazi noba kuzothathelwani okanye yini isizathu sokuthi kumoshwe okanye kuluthwe izitolo. Ezindabeni ze1KZNTV ubuye usigananda okwini eHarding.
Uhlalo kwamashu Business Chamber uNathi Ngwenya uthi ke yize umkhulu umonakalo odalekile ngesikhathi kucekelwa phansi izitolo kodwa ke bona bakuthatha ngokuthi kuzovulela osomabhizinisi nendawo ithuba lokuthi bazikhandle ekuthuthukiseni amabhizinisi abo futhi bakwazise nokungena izinxanxatheleni zesitolo ukufaka ke imikhiqizo yabo. Ungwenya usho lokhu ke emva komhlangano obubanjele kwamashu Sports Center obuhlanganisa ke inhlaka ezahlukene ngenhloso yokuqhuquzela ukubambisana kanye nokukhuculula umonakalo odalekile ngenxa yembhikisho. Emva kobonakalo wokushisa kwezitolo nezingxangathela zezitolo, osomabhizinisi abasafufusa baselokishini lokwamashu bahlangana okokuqala uqhamuka namaso okwenza uhlelo lokusabalalisa imikhiqizo yabo kanye nokuvula izitolo zabo. Ekhuluma nethimba lezindaba usihlalo wophiko ikwamashu Business Chamber uNathi Ngwenya uthi baphezulu kwazo izinhlelo zokulungisa inkinga ukuze kuzobuya ukudayiswa kokudla. Sihlangene nemikhakha ehlukene ukuze sikwazi ukuthi sihlele izindlela zokuthi ukudla okuyinto ebaleke kakhulu kufika kanjani njengoba sonke sazi ukuthi uma uthi uya ko Durban North uya eindaweni zamandi abantu bayabulawa sebevalile sebethi ke nizoyibonela so ke kufanele ke sinathi ke sisebenzise leyo nkinga ukuthi ke izivule lamathuba emsebenzi ukuthi ke manje izivule nelokhuzana izivule namehlo ukuthi kuyo yonke into esikhulumayo uma sithi umnotho wabantu basemalokishini wabantu bakwamashu fanele urotate noma uhambe ezandleni zabo sisuke sikhuluma ngani. Ungwenya uthi kumanje bazosheshisa izimpahla ezidayisa ezibaza ukuze kuzoshesha ukusizakale umphakathi okuyimanje othule kanzima. Sisebenza kakhulu nomkhakha wama-tech shop nabo abayi-association bane-database yawonke ama-tech shop siyahlanganisa ukuthi adinga ini adinga ama-quantities amangakanani ukuze sikwazi ukuthi umphakathi izidingo zayo ezifunayo uye kuma-tech shop. Ubese yaphinde veza ukuthi ubaphazamise kakhulu lo monakala wokucekelwa phansi kwezitolo yize bekweseka umkhankaso wokuthi makadedelwe loyo ngomengameli ejele umnumzane uJacob Zuma. Yize sonke sazi ukuthi kwaqala engathi kuyicampaign yokuthi kubuyiswe ubaba akhishwe ejele of which into nathi sisupportayo leyo kodwa yagcina isiphume esandleni sekune element yobugebengu kakhulu eyenza ukuthi kuze kulimale ngisho amabhizinisi abantu ebendle emnyama okuyinto esingayivumelani nayo impela. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngise-Sports Center kwamashu. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.58 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.91 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u17.17 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libe $1,815.15 ounce kuthwele ngahluziwe wona ube $68.62 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lekhilikithi amaProteas uMcBoucher uthi ke ungasitholi isikhathi esanele sokuphumula ngaphambi kokuqala ke ukuthi bedlale neIreland kube nomthelela ukuthi ke iqembu lakhe lingenzi kahle. AmaProteas ngolesihlanu ashaye iIreland ngama-runs angama-70 kumdlalo wesithathu wosuku olulodwa lwaphela ke uchungechunge lemidlalo zibambene ngelilodwa ngapha nangapha. Umdlalo wokuqala kwaphazanyiswa imvula kwathi kowesibili wanqotshwa iIreland ngama-runs angama-43. Bukeleke ake sibheke isimo sezulu esikalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizomboza ngamafu amazinga okushisa u9 kuya 20 degrees, eThekwini u18 kuya 19 degrees, uMgungundlovu ngazibomvu u2 kuya 18 degrees, uLunde Mashona u2 kuya 18 degrees, eXhobhe Mantente u1 kuya 16 degrees, siphathe ngeFriday Filidi u4 kuya 22 degrees. Bukeleke ngakho bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe asihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo ngenifisela ubusuku obuhle.